Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande ukubingelelayo uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje. Simatasatasa silungiselela inkonzo yakusasa. Ngokugcinwa inkosi sizobe sihlangene kusasa. Nginesicelo bazalwane, sikhumbuzane ukuba sisubscribe. Uma ungaka subscribe. Sibaningi masibangaka 5500 emagroupini awu10. Uma ungazi ukuthi yini ukusubscribe ku YouTube, buza bakutshele. Uzongena lapha ezinkonzweni zikaBaba uNtsibande, kungenwa kanje Apostle Dr. SD Ntsibande, amagama amancane onke, Apostle Dr. SD Ntsibande, bese uyangena. Mawusuyitholile inkonzo oyitholayo usubscribe kanye, usubscribe. Ukusubscribe kusho ukuthi wena lezi inkonzo izothi mayingena ku YouTube uyibone sivele la, noma uthola imessage ukuthi inkonzo isingenile. Siyacela ke bazalwane ukuba ni subscribe ku YouTube. Ngiyacela kakhulu bancane uma uqhathanisa nokuthi sibangakanani ekhaya lezwi. Uma ungaka subscribe ulalele lenkonzo ku WhatsApp, thinta abazokusiza ukwazi ukwenza. Nabo ke laba bazokusiza ngiyacela nabo ba subscribe. Siyabonga kakhulu. Ngoba masiphushe le subscription le sayiphusha yafika la ifanele khona, kuzobe sekufanele ke siphushe kababujali ke manje. Sesiphushe kababujali ke sisubscribe kuyena thina singasubscribeile. Kodwa kwamanje ngiyacela ke sigxile la ekhaya lezwi la ku YouTube sisubscribe. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu akubusise ngokuthi wena ususubscribeile. Uzokubusisa nawe uma ususubscribeile. Ngicabanga ukuthi kulomzuzu ake siguqe sikhuleke. Ningibekezelele ngomsindo. Kungenani bayangibona ku YouTube ukuthi ngisuke ngiguqa ngiyakazisa isihlalo, kodwa laba abakulokhuzana baxakwa nje umsindo. Lo msindo bengikade ngiwuvala kuqala ngoba bengifaka upause. Mase ngiphozile bese ngiyakhuleka. Manje ke angikwazi ukuphoza ngiphinde ngifake umkhuleko ngoba abaku YouTube bayangibona. Ikude ifone enecamera ka YouTube angikwazi ukuthi ngiphoze ngoba kahle amafoni engiwasebenzisayo la awu4 ayi-backup lawa amabili awu4 amafoni engiwasebenzisayo, kuze makukhona okwenzeka khona iphutha ngikwazi ukulanda kwenye. Kuke kwenzeka le ekuyona engirekhoda ngayo WhatsApp main phone, kushuthi ngingacindezela nganganaka kanti ayirekhodi. Kwasiza ukuthi njengoba ngithi awu4 ngayolanda kwenye inkonzo ngakwazi ukuyifaka. So ke umsebenzi wona mninganyana futhi mkhulu, kodwa ningibekezelele. Ake siguqeke sikhuleke sithandaze uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ukulonda nokugcinwa. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu kuba ube kanye nathi. Ngiyakhuleka uNkulunkulu onomusa kule nkonzo yiba nathi manje ukhuluma izwi lakho. Ngikhulekela nenkonzo yakusasa. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubagcine ubalondoloze bonke abezayo. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuba ube khona ukhuluma uzambule. Khulekela bonke ey'ndaweni zonke abazobe bekhonza kusasa Sunday. Iba nabo Nkosi, izwi lakho liwenza umsebenzi. Singabi ngabazwayo kuphela sizikhohlisa, kodwa sikwazi ukuthi sibe ngabezwayo silenze izwi lakho. Namanje uNkulunkulu onomusa iba kanye nathi. Ngiyacela ngegama elinamandla negama eliphilisayo lenkosi yethu uJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga ke kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu. Bangcwele, sizoqhubeka ke nenkonzo yethu. Sifunda bona basePhilippi
chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi uverse 10 leyo, ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu oyise. Yasilapho-ke bazalwane ukuthi isivumo sethu senkosi yethu uJesu Kristu siqhubekile-ke kakhulu sikulelizwi, saze safika la sidinga ukuthi sikhulume khona ngothando. Kodwa-ke size sifike othandweni nje besilapha kwabase-Efesu chapter 1 sabheka uverse 15 no-16, lapho umpostoli Pawulu ehola umoya kaNkulunkulu ebhalile wathi, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele, angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emkhulekweni yami. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emkhulekweni yami. Ngani? Ngenxa yokukholwa kukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Yilolu uthando esikhuluma ngalo, uthando kubo bonke abangcwele. Sidine-ke izolo sibhekene-ke nencwadi u1 John, lo esengimvula njengamanje, u1 John chapter 5, uxolo chapter 3, 1 John chapter 3 uverse 13 noverse 14, othi-ke isihloko sakhona uthando lwabazalwane. Ningamangali bazalwane uma izwe limzonda, ngoba lizosizonda lona, kodwa singamangali. Athi uverse 14, siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane, ongathandiyo uhlezi ekufeni. La sizofundiswa ukuthi ukuthanda abazalwane kukhombisa ukuthi udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Kodwa uma ungakwazi ukuthanda abazalwane, kusho ukuthi wena usahlezi ekufeni. Lisho njalo nje, usahlezi ekufeni uma ungakwazi ukuthanda abazalwane. Uyeka kanjani ukuthanda umzalwane ongumfanekiso kaNkulunkulu? Umzalwane ungumfanekiso kaNkulunkulu, uyeka kanjani ukumthanda? Lithi-ke abathanda abazalwane badlulile ekufeni, okungukuthi ngamanye amagama, uma singakasindiswa sifile kumoya, sifile siphila. Kodwa umuntu osedlulile ekufeni ubonakala ngokuthanda abazalwane, ubonakala ngokunika abazalwane uthando. Sidlula kanjani ekufeni? Ngiyafisa ukuthi-ke sibuke lento. Sidlula kanjani ekufeni? Amazwi lawa akhulunywa inkosi yethu uJesu Kristu laphaya kuJohane, ngokukaJohane ivangeli chapter 5, oqala lapha kuverse 24. Ngiphendula umbuzo, sidlula kanjani ekufeni kuze sikwazi ukuthanda abazalwane? Uthi uJesu verse 24, ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Oluzwayo izwi lenkosi uJesu abesekholwa yilo thuma uJesu. Ubani? Ubaba uJehova Sebawothi, uNkulunkulu ongcwele ka-Israyeli. Ngakho-ke ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Useyaqhubeka uJesu uthi akayi kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Into ekukhipha ekufeni ungene ekuphileni ukuzwa izwi bese uyakholwa ngoNkulunkulu. Uzwa izwi lenkosi uJesu bese ukholwa ngoNkulunkulu. Kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi uthande abazalwane. Yikho lithi ongathandi umzalwane usekufeni. Thina ngenxa yokuthi sidlulile ekufeni sithanda abazalwane. Ukudlula kwethu ekufeni ukukholwa ngoNkulunkulu, ngoba sesilizwile izwi lenkosi uJesu. Ngakho-ke uphawu lolo. Othandweni-ke uthanda lumhlukumeza umuntu.
ngoba uyamthanda lo muntu. Uthanda lumhlukumeza umakhelwane ngoba uyamthanda umakhelwane. Uthando aluyihlukumezi impahla kamakhelwane, aluyihlukumezi imfuyo kamakhelwane ngoba uyamthanda umakhelwane. Khona abantu abayihlukumezile imfuyo, zafika izinja zamakhelwane zadla wayishaya, unecala phambi kaNkulunkulu. Zafika inkomo wayishaya ngendlela engafanele, kanti ngabe uyayikhuza nje kahle uzikhiphe ngoba zicele kumdali wazo, zathi zilambile wathi shona lapha kwamakhelwane. Imfuyo asihlukumezi, iy'lwane zikaNkulunkulu asizihlukumezi ngoba siyazithanda nazo ngoba zidalwe uNkulunkulu. Siyamthanda umakhelwane ngoba ezakhe uzifuyile. Ngikhuluma ngothando. Lolu uthando esiba nalo uma sesidlulile ekufeni. Dlula ekufeni. Udlula kanjani ekufeni? Ngokuthi uzwe izwi. Uthi uJesu ozwe izwi lami akholwe ngongithumileyo. John chapter 5 verse 24. And mayeke wathi uJesu ngiqinisile. Ukwazi leso statement asisoze sishintshe. Verily, verily, I say unto you. Truly, truly, I say unto you. Ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akasayi kwahlulelweni. Engasayi nje kwahlulelweni ngoba usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Siphuma ekufeni ngokuthanda abazalwane. Ukuthanda abazalwane ukusikhipha ekufeni bangcwele. Mthanda umzalwane wakho uzophuma ekufeni. Umyalo lo esawunikezwayo siyawuthola kuJohn 13 verse 34. John 13 verse 34. Uthi ngininika umyalo omusha ukuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Bazalwane, umyalo lo esinikezwe uNkosi uJesu ukuba sithandane. Ngakho-ke immediately usukholwa ngoNkulunkulu usunokuphila okuphakade. Uma usunokuphila okuphakade uthanda abazalwane ngoba usudlulile ekufeni wangena ekuphileni. Kuyadlulwa ekufeni. Ngoba uma ungadluli ekufeni ngeke phela uvuke ngesikhathi kuvuka abangcwele ngoba phela wena ufile. Dlula ekufeni ungenephi? Ekuphileni okuphakade. Asibuyeleke kuleli izwi lethu u1 John chapter 3 verse 14. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni. Yini yenza sazi? Ngoba siyakholwa ngoNkulunkulu. Usechazile John chapter 5 verse 24. uJohn chapter 5 verse 24. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni, sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhleze ekufeni. Azathi umpostoli John mayibhala, sizomthanda kanjani uNkulunkulu esingamboni uma sihlulwa ukuthandana sodwa thina esibonanayo. Ngoba ngibuka wena mina ngibona umfanekiso kaNkulunkulu. Kufanele ngikuthande. Angikhulumi ngothando lwenkanuko. Angikhulumi ngothando lokujola. Angikhulumi ngothando lwamanyala, ubufebe nokuphinga. Cha, ngikhuluma ngothando luclean lukaNkulunkulu. Masithandaneni bazalwane, umyalo omusha esunikeziwe ukuthi masithandane. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngoba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhlezi ekufeni. Okwazi ukuthi athi mina usibanibani ngimphiwe uhlezi ekufeni. Othi ngibuka usibanibani ngimcasukele uhlezi ekufeni. Othi kuverse 15 ka1 John chapter 3, lo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Phela ngithi uma sikholwa amazwi eNkosi uJesu, sikholwa uNkulunkulu, sinokuphila okuphakade. Kusho ukuthi ukuphila okuphakade kukuphi? Kuhlezi kuwe ngaphakade. Kodwa akukho umbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuyena ngoba ungumbulali. Babulala abantu ngendlela eningi. Amazwi owakhulumayo, izinto ozenzayo uyabulala. Kodwa-ke lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulali onokuphila okuphakade.
Masithandaneni bazalwane ngoba uNkulunkulu wasithanda kuqala. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu ngenkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Abolungileyo babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu usifundisa ngothando. Siyakubonga Nkosi, sizwile ngoba lusuka lapho uPaul athi ngenxa yokuthi Nkosi bayakholwa kuwe, banothando lokuthanda abazalwane. Sisize Nkosi, sikholwe kuwe, sikholwe ilokuthumileyo ukuze sithande abazalwane, ngoba sikwazi ukuthanda abazalwane masingakholwa. Busisa Nkosi lona loyo lalela le nkonzo noma uyibukayo ku-YouTube, ukuba Nkosi alizwe izwi alenze. Ngiyakhuleka ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu bazalwane, siyambonga uNkulunkulu bangcwele, dumo lonke silusa kuyena. Nibe nosuku oluhle. Babunzibande uyavalelisa, uthi uJesu Kristu uyinkosi.